eshe ulawe yini anesamisa vele kanjalo kaphinde kwabanjalo njengoba bengikuthembisile ke mlalo Ukhozi Fm ngalesi sikhathi indaba eyiphiki sikhona ngempela umthandeni umfoka amanqele zasho zonke zaphakamisa izandla zama Red Nation zathi khuphuka lichaza siyakuza manje 10 minutes after 11 sikhona ke la endlini zomsakazo Ukhozi Fm bukhoma umthandeni ukhona bukhoma sikubingelele Igcokama Elisha Sanibona njani Zimdoller. Siyaphila kunjani kuwena? Angisemhle. Ngifana nawe. Ngikocha. Yazi ukuthi ngiyangijabulisa lokho ukuthi namhlanje ngihlelele nje ukuthi uza inkunzi yesoka uza umasimele. Sase siyageza nathi. Igcokama. No. Nase ngiyisetha lento ukuthi amajenda angefani. Yabona. Uvela kube nje uAdam noEva. Yabona Adam no Eva hayi Adam no Adam Golokile asibingelele ke ngokusemthethweni ke abalaleli bokhozi FM bese ke uyabatshela ukuthi ke ngempela sihlangene ngani njengoba ukhona bukhoma la emsakazweni Ukhozi FM yini lezo sethulela yona ngale ngokuxolisa kubalaleli kusivele ngale nanokuthi ke asihambe la ngaka bana la khona. Okay. Wethu ngokuhloniphekile ngokuphuthile ngicela ukuthi ngibingelele abalali bokhozi FM kwabo bese ngashile lithuba linqasivele ukuthi yini hambe kuyikuza abalali bokhozi FM ukuthi ngiyakholwa egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ukuthi umbhalo uvuma hambe kwabantu abaningi Amen. Amen. Oyempintshisa. Kulungile mfowethu sesikhona ke ngempela ngoba usho nje uthi abalaleli ke balindile sebezwile ngabahebezi ukuthi ngempela zikhala ngempela ke manje eka SABC1 ungasho ukuthi sizokwethula umsebenzi wakho ozoba bukhoma kumabona kude awusichazele ngalomsebenzi kunjalo impela inkulu indaba ngobuza nje ushe namazi akula kunento yezulu enkulu ezakhala ushula amaskandi ehlelo ngoLwesibonisa weekend yangomhla ka18 and 19 okay ngifuna ukuqondisa ke lokho njengomuntu onezivumelwano eziqondile zaSABC njengomuntu othatha inqubo kunjengomuntu nje oqondile omele isitori sakhe akekho umuntu onolwazi ukuthi idlala nini ishow ashona amaskandi kodwa kusenenhlelo engixoxile noSABC ukuthi no ngiyafisa ukuthi ngoba khona enye project eqhamukile eyenziwa abanye abafowethu kuthiwa omanqele ukuthi ke iqhamuka nomunye umaskanda naye uyabona so ukuthi ke mayisecelile lo maskanda esekhona akungcona kwenziwe akuthoswe lento kuthiwa uyathoswa uyabona kuzothoswa kube ukuthi ke inhlanhla ithi iqala bani uyabona ngishayile nje lo mthetho ngaqonda ngqonje ngoba phela vele nginamalungelo ngoba ngenzele ishow ngineminyaka eminingi ngaqala ukuyishutha ngenxa ukuthi ngigcina umlando okufanele waziwe izizukulwane ngezizukulwane isikhathi esiningi phambilini bekusetshenziswa incwadi ngesikhathi siyazi ukuthi oshaka sibafunde incwadini asibaboni bukhoma ziningi izinto ke eziwumlando ezidukiswa zincwadi nangamaphepha uyabo kanti njengamanje umuntu uzokwazi uqobo likaMthandeni lukaMshofu enkani kwaba nenkani indaba ephika amambatha zebesola madeva ukuthi ubani kahle uMthandeni ohlelweni ushuni kaMaskandi engilikhande ngenhloso noma engalisungula ngenhloso yokuthi lihlomelisa abaculi abaningi bakaMaskandi bahlukahlukene kudlala ingoma zabo lapha sibalande nempilo yabo siyidonse ngoba sifuna ukuveza impilo kaShuni kaMaskandi ngangaliqamba ngomthandeni ngangaliqamba ngeGcokama ngangaliqamba ngoXK uhlelo lwami kodwa ngenxa ukuthi kwesinye isikhathi mfowethu ukunameka igama lakho yonke indawo uyabona uhambo ulubhadeka nje ulubhadeka leyo nto leyo yenza ukuthi ube samuntu ongathi uyicabangela yena uyabona so ke akuphazamisekile namanje uShuni kaMaskandi ngithi phakama Maskandi nje uhlelo lwawo wonke umuntu lolu oyibhinqa okhona okay umukhuluma ngo18 no19 luzodlala insuku ezimbili kuzodlala insuku ezimbili ngizokulungisa lokho kune project abanye abafowethu okuthiwa ngomanqele okay bani artist labo ke nabo bafike balicelela ukuthi limpintshe so ke ngenxa ukuthi sekukhona leyo project leyo
ngihlela ukuthi njengomuntu ongathandi ukwenza izinto ezobungane uyabona Okay. ngoba fanele siqonde lento khona izinto ezobungane ukuthi ubani oqalile ubani olandelayo uyabo aseze nje into obvious ngakuqondisa lokho akekho futhi omunye yonitshela lento engitshela yona ukuthi kuzothoswa bese kuphuma i-date ukuthi ke ngilupho odlala ngomgqibelo project wamanqele noshuni kaMaskandi. Okay. Shothi masekuthosiwe lele linye artist kuzoya ngokuthi lona neliqalayo noma uwoqalayo. Impela nje. Vele emthosweni. Impela mfethu bengayijabulela isonto kodwa phela makuthoswa uNkulunkulu seyojaji ukuthi ke idlala nini. Okay.